Hey. Ungijwayela kabi yazi lo baba lo. Ucanga ukuthi mina ngijola namakhehla lengana naye. Hey ungijwayela kabi. Mina ngifuna lokho okuncane lokho. Hayi ufuna ukungifonela. Yazi lamakhehla adina kabi ungifonela for in azongicika la. Ngimtshela ukuthi mina ama phone calls ayangi-annoya, ne? Ayangi-annoya ama phone calls. Ngiba nama nerves. Ne? Ngimtshelile. Athi hey, ngifuna ukufonela. Ngizwe iphimbo lakho. Iphimbo uzwa iphimbo lami for in. Ngimtshela ngathi papa liyadura ne? Elami iphimbo liyadura no umthetho wami ngizona nengane encane ne? And ukuthi abantu bathini le ngaphandle I do not care. Ukuthi bathini ngami le ngaphandle I do not care. Ngusisi and umuntu othi sakwazi othi gogo kumina othi ma kumina yes ngimthuka anye ngimkhumula abe nqunu eqokile ethi eqokile umuntu ne afile sengathi unqunu uyayizwa leyo nto uyayizwa leyo nto so lekhehle lalela indaba ila ngicikwa yile khehla elifuna ukungifonela ungifonela for angiwathanda ama phone calls from lamakhehla yazi ngizona nengane encane just ngiqokela imali ene uyangibona nami phela yo ngamtshela ngathi yini papa bheka la yini